said, I'm not a guy that you fuck with. She like toxic guys, abazomenza bitch. I never saw that type of woman bonnet with. Just impuzanga, but I never listen. I thought she's the one, but she's a lesson. I guess love is blind, I never saw it coming. Ngesakweso umfazi wakhetha uba isaychick. Abazonwabile ngoba ndihlulekile. Asoze ngixole, ngeke ndikhone inhliziyo yami. Asoze iphole, asoze ngixole, ngeke ndikhone inhliziyo yami. Ngeke iphole, asoze iphole, ngeke iphole, iphole. Hliziyini inxiba silobe siliyeza phansi ubalikeza dali wathi never. Hliziyini